bafethu ukuthi animazi lo mfethu ninganitshena mina asithinde egaleni ngilibeka kancane ngalo mthetho ukushisa msinalo mthetho angitshena mfethu yabo mfethu thina mfethu usakhulu wenza exactly nathi into esaseni nathi uyihlanya njengoba nathi sihlanya nje ushayise eminyakeni mfethu njengoba umbone ngezwe ngani nami ngisakhula ngisomshana ngisucandile kwashaya kwagcina imvalo kwanyamalala ngicabanga ngoba wahamba mina ngisafunda u3 Inyamalala njengoba sengino-26 years ngicabanga ngeplan mhlawumbe usazobuya naleli khanda lakhe yabona uzofilizisino mhlawumbe uzofuna ukubuya nokusihlukanisa uyambone nje lo mfethu yabo nje ufuna chaze beshaya igoli umthetho beshaya igoli mthenaba kodwa phela mfethu sesikangako thina mfethu sibusayo manje ufuna aphinda fortune iminyaka kuseyamasha manje ufuna aphinda back to masha kanjani eAfrika phela sisilanga eAfrika station yabona ngesishiya umuntu eshaya iminyaka mfethu station sesikangako mfethu eAfrika sidalela mfethu lama clips sishapa mfethu Dodana ke uqhamuka elokhuzeni baba sazoxoxela njani indaba sibona ndodana kodwa uqhamuka emva kwesikhathi esingaka shuthi baba la ngasathathwa amaphoyisa khona la sasekho ithi siyozama mase ngiyaboshwa awu usafona nokufona ndodana no baba kushuthi bengisencoma eprison lela jelela lapha kusemafana ingcingayo intangeke ingcingo into engasetshenziswa okay kodwa kusaphile yamntana kuyaphileka bangishiya nje la phezulu epolice station ngiye ngazama nanokufuna umsebenzi kwabanye abafethu engibabone lapha phezulu kanti hayi nalana njengoba uzwa nje kunomsindo khona izinkampani ezisebenzayo la eNzansi ezenza umgwaqo ungakhathazeki kuzofuna uhambe uyozama nakhona uzokwazi mntanami ukuthi uhlukane nezinto ezingalungile kodwa baba bancengeka kodwa siyaphila mntanami besenenkinga yakho ukuthi asikwazi phela washona futhi siyakufuna sikuthole ukuthi bedonsa ngidizili babe buka nje nezingane zala ngendlela ezihlupha ngayo asikwazi ngisho ukuthi ushiye impahla eminyaka yini-ke zidla lento ezidlayo ziyahlupha kakhulu kodwa ngizozama ukuthi wehlise inhliziyo ngoba ngiyakwazi ube nenhliziyo encane uzame nje ukuthi ubanike isifundo ukuthi impilo ufuna iphilwe la endaweni yiphi nzima ngempela baba ngisafisi nje ukuthi ngiphindele kuleya ndawo yazi abantu baba bayitshena ukuthi ejele kumnandi kunzima lapha baba impilo isuka imile akuqhubeki lutho yabo ukuphila nabanye abafana ongabazi nabo abanenhliziyo zabo ngiyabona sofanele uba understand bonke abantu endlini enihlala kuyona so angifisi ukuphindela lapha baba ulakhulu indodana mangasuke ube nalowo mcabango ukuthi ungaphindi uphindele endaweni enjalo ngoba ubona nje nathi sihleli lana nje zive zihlupha izingane lezi zendawo sikwazi nje ukuthi ushiye washing noma uhamba njalo qoqa washing ngoba baqoqa kwasana yini lento abayidlayo lokuthiwa yiwo mangase ubuye nesiyalo nje uzobatshela ukuthi abahlukana nalento ngoba la ithatha igcina usufike khona isemzimeni omjani kungakuhle kabi lokho ingane encane azilazi ijele sengizwile ubuhlungu nomzimo obutholayo uma uboshiwe ukuthi kuyophakwa ekseni makhaza kuyabanda sothi sifike ekitchen kwayiloko kudla uenjoy nazi ibosho seziyagwazana amaphoyisa ayashaya la ngamadonkipiri impilo yalapha baba imnandi kodwa ngabekezela ke naka isigwebo ngishayile sengize ngaphuma ngicabanga nje semngakanani yena ufowethu uxolana sekhule kabi safana namacici la kuthiwa amagolide usefaka amacici usefaka amacici kuthiwa amagolide Usheshe phela nawe. Hello. Cela usilanda bana ntomama ungakwazi. Hello? No, yazini. Sikushaya ukuthi back to them siqedile into soba lo small umsasa akho somazi usebenza small Okay, sure. Sineke. Angiboni ukuhlanganisa wona lawo ngithola khona phela ufuna ukwazi ukuthi ngikepela khona ngelinamba ngizokwazi ukuthatha namanamba akho angiphoqi ngoba awungazi uyangivimba mbuzo sikiphela phi ukuhlanganisa la soy ngaphinde ngibona njani zila ngamasura usungibonelani usungibonelani azi lesha uyishaya ngani ubalo nginosangqungquzanga angiboni yazi ngizokuthatha amandla ake ngeni mali wakho mina ngubhuti wakho so wakhohlwa ngacela ngisemncane
usukhulanga usuwafana namacwethu kwenze njani amacwethu emlonyeni Ndayile hambe shit. sazosetshenzwa-ke nakwena Ngimfumene lafana. Engaze umfumene na unantoni sana. Chama mngana. Okay, it's fine. Uyachama mnganami. Okokuqala una imoto. Una imali. Njebe usinethwa naye nje. Uzomenzani? What they use ukuthanda umfana ongaze kwenze lebutho. umkantini kakhulu uyaqinisa bra adlale Hayi mnganami ngeke. What they use ukuthanda umfana waselokishini ongena lutho uyayibonela uthatha inkinga uyilethe kuwena. Mnganami ngeke. ole ba ingwenye indala Siyahamba nabangani bami mase bafuna bethi sigayigayi sidama batshela ukuzele wena kamnandi yabo. sengadlula kuleyo zinto xolani sengimdala manje Uzothini besibambana. angeke bazibanibambe nisagqoka amacici angikaboni lutho khona la nangu lo mjisa bathi ngishayisa la mfana awuyazi wena nakezi uzaphakamisa ngiphakamsela mina bengawuphakamisa asiphakamseli isebenzi asiphakamsela basifaka baba ngizumandla ngibambe inkunzi la ngasekhaya ngeke ngize ngithule ngimbuku yabo sasa ngizoqhamuka njapho abantu laba futhi ngeke ngize ngimfone manje wena usho ngani hlala la ngasekhaya usasho ngani hlala la ngasekhaya nginawo umgobho lo kumemeza manje ukwaze ngani ukusho hayi mfethu akurani bafushayisa asifuni ukusatshwa futhi lo mfethu asimazi umuntu ifoni la ngasedladleni hlala la eroundini uyaphuma wena ulala la eroundini tshontsha ama-ayina niqhekeza imizi yabantu zishaya uyashisisa manje mfethu kule mjondolo ngiqashise ngayo lapha kusanda kupetula iwindi mfethu yezwa wathula wathini wena ebusuku bafethu ngangazi ukuthi uba wenza le kona konke ucabanga ukuthi umthoko nje mfethu njengoba usukele phezulu weza la umthoko nje bafethu nihlanganela la ihunga nibhema la mase nibhema ihunga niyaphuma nibamba abantu inkunzi la gqekeza imizi yabantu ntshontsha ama-ayina sigqekezela umjondolo wawo singene belungwini sinabo manje mfethu nayi TV sibuye nayo kumlungu efethi TV yomuntu le mfethi iyabonakala inayo remote le TV eyomlungu le TV ngeke ngabi nayo remote TV yomlungu lena awuphinde usabele uyishanga ngishanga ukuthi mfethi lo muntu athola ifoni yakhe bafethi ngamanje uzosuka lo muntu ahamba uvula icala epolice station bikele omaphuzu yabo basuka omaphuzu ababuya up and down la bafuna nini abe sisibhekile nathi bethu sibheme la sikantini mfethu sina forum thina mfethu abafethi sebesebenzile nje mfethu ngangani wena mfethu sengaphindela umuntu wababa mfethu ashiye noma 100 rand abuye lo phone ngangani sesibhekela wena ngesokuqala manje mfethu abafethi bayakhuluma shuthi ukuze bakubuyisele ifoni yakho mfethu shuthi nabo bebeshawe eAros manje mfethu bafuna banikeze imali 100 rand ngizowanika phinde benze same thing shoot ngiphenduka usniper ngikhulumela mfethu ithambo lami le uyabona labantu baphethe imese la asibabhemise mfethu zoqhubeka mina ngikhulume nabo ngizogibela ngani emsebenzini mangikhipha le drive kuze kubuya ifoni yakho mfethu ngiyacela mfethu uyikhiphe ngithi ngizama ukukusiza mina manje akulungile mfethu ngizolikhipha ngiphe imzuzu correct mfethu ngilikhiphe ezandleni zakho uzobona ukuthi wenze njani ayimandla ngisazokhuluma nalabafana badlala ama-drugs mfethu so uzo epolice station baboshwe baphume yabo manje ilo zabo zagqilazeka kanti nala eminyango bagqilazekile ama-drugs buka le mali oyikhiphayo bazoyibhema yonke lo shona bengenalutho awusho ngizohamba ngenyawo ngesipani hhayi ngizozama ethayimeni phezulu mfethu ngizobona ukuthi ngihlanganisa kanjani hayi kulungile mfethu mangitshela wena ngiyathemba sakhelene la hayi ngiyabonga mfethu ize ngibukeka njengosinayi mfethu ngifuna kubuya into zami hhayi ngizobuya manje bafethu le foni kanti bafethu nawo lo 100 rand belufuna bafethu ayikho ngapha hayi mali engane zami bafethu ungazukhale kangaka mfethu ngathi kubuyisela ngoba usuyithola le phone usukhalisa ke-alarm yemoto ke manje Letha la manje wethu nje ukusizile manje hayi le foni mfethu ngiyabonga bengisacela isim mfethu kanti awudeli safunana ama-sim card usuyitholile lento yakuthatha lento yakho mfethu hawu ngiyabonga sengilwela ukuthi uyithole mfethu ifoni yakho masha-ke mfethu sim card ebibalulekile ifoni kodwa nakulungile ngoba sengiyikhokhele ngemali masha akulungile mfethu nabrother sharp angazima azophinde benze njalo bafethu awuvalele ummesi wakho mfethu ayazi bafethu ngishaya ngokusabela nani makhulu ya sengihlonipha wena bebafethu kunalabantu ekuthiwa iforum mfethu yabo oqhamuka ngelinye ilanga bafethu benijaha la nidilikelwa imayini bafethu ngeke nginisize mina
Ngonibuka nje bafethu. Kwaphela la ngaphakathi mfethu ayekho umuntu ongakwazi. Break imizi yabantu uphuma ngewindi uyakubuka nje umakhelwane. Ayizameni ukusebenza ngenye indlela bafethu. Anginiyekisi into enzenzayo. Kwamanje lento eniyenza la ngaphakathi iyangibasela makho. Awusifake mfethu sikwazi ukushova inombolo eziyaphandle. Ngifaka bafethu. Ngamuphi unyaka mfethu? So lo ihlanganisa bafethu iyeke lento okukhangana. Angizibona lingane bafethu. Tshele nale nyoni ingasibambeli inombolo. Soyisebenza ibe inhliziyona. Ungiyeka wena. Hawu kodwa mntakamami noma ungangilahle emahlambini ngithanda wena kuphela. Ungiyeka wena ngifela ngosala. Baningi osidolo bethi la endini soyishova-ke kone lokushini azingendlela ngithemba unganginaki ngisho imali yokuthi ngithenge inkawu zami nabo lobo rich lo akhululeka ngithatha lo rich umphethe amagwinya ngiyamthatha lo Hello esitsakathi njani Thuma amagwinya mfethu yazi ngiyamfollow manje ngizoba ngiqhamuka ngalana mfowethu ngoba vese sakhile endaweni nami ngiqhamuka ngala namsengini inkinga ngikhathazeke yibo bafana bala babamba inkunzi babhema ihunga bahlukumeza amantombazane omakhelwane hey baba bangithathela ifoni yami ngangibuka ukuthi ngibenzani isinkwa benza same thing labo bafana bayinkathazo lento abayenzayo ebuhlungu khona nomunye umfana omakhelwane abenziwa ihunga labo bafana behunga baze ngasizwa omunye umfana walapha ngamemeza yena lento abayenza mina ngiyithanda nami ukubona kwami akekho umsibonisana naye manje nokuthi ngingedwa ikona nje angidlula kuwena ngithi ake ngiyibeke imbi ngasengikhathele kubuhlungu ngoba sinamaphoyisa kodwa manje angazi ngoba nawe wenze lutho kusami ngicabanga ukuthi ngcono vele sikule ndoda lemali kuyangisiza mhlawumbe kuzomba sibathola awuthi ngivele Qoqo yebo njani Saphila. ukhona ungwele Yebo ukhona usedanile. singakwazi ukuthi ngithola Yebo singimani sombizela. hayi ukhona Baba khona usicelayo. babo Awe Mindlozi hamba kanjani hey mfowethu angazi ngizochaza ngithini mfowethu nginenkinga la ngithe ngihlalele vele kwaqhamuka nangu baba uHadebe yini kwenze njani uthi vele kwenzeka lento le eyenzeka labafana laba onanke bahlupha la ngasekhaya lithini ikomiti likolulu ngengikwabala amaphoyisa awasebenzi ukuthi aphethe amagceke ukuthi kuboshwa banoba nababoshwa nama ngilona ikomiti kodwa bona labafana afuna ngikhulume nabo lento abayibhemayo ibajovile futhi nabo mengicabanga abasathani ukuthi bayeqalekela manje futhi imali ayikho ephaketheni faya kube khona umuntu okhalaze babheke kodwa le ndaba ukuthi babheme lento yabo bejaha abantu la ngizozama ukuthi babone labafana ngoba manje lento abayenza la ngaphakathi ngiyangigqilaza ngibuya kuyona lento wangingathanda ukuthi nabo bayenze usakwazi ngisho ukweneka ngoba uhamba ufune wenze sure ukuthi onke into uyithulile ngisho imanzi ake nambeni madoda ngizozama ukuthi ngibabone angizokuthinta nkele umakhelwane faya ngabe sikade wayibona labafana kodwa manje ibona abanihlukumezayo abatshena kusabheke ngephilisi namhlanje sebebhema ihunga kwakuyingane namhlanje umuntu uyayithena zeso wabeka othayela wabekani yathathwa konke kuyo script yakhe bodayisa ukuze bathole le hunga manje lento ayibuyiseli futhi nokufanako uzokusiza indoda ngamazwayo le nami uyangisiza zobonani bashana laba hayi bebenkathazo la ngizozama nje ukuthi ngibabone hayi kuzosimbabalaka izoshuba
salusa ngiyaphakamisa ngisiphithike ngesileni avula mtholo abashana kutshela mfethu nangu nathi uDeliko sesimhlabile usidumbu sasasifuni nani nawo lokusha ngamagwini lalela khona mshana sayibaphethe ngalolu phikisana phela la indaba manje ngitshela ukuthi Futhi siyagetha away labela qatha. Qatha kanjani? Nakho kwenze ngashisa uluzo sebenza ngalo. Uma ngasitholi lesibhamu kusho your rent uyofa kuphela. Kunomunye umaganyile engimaziyo sosuke umqalaza la eThope. Olinda ngale Ngiyamsola lo amaganyile Uyakera vele lo. Ufuna usaseke nalo lesibhamu mshana. Kodwa manje nani ngalokho ningiphusha ngemuva phela into manje ngizoyenza. Esengathi unjani lo muntu wakho? Unjani lo muntu? Spam phela lesi silahlekile. Awu bese uzoyiphesha inombolo ngesamba. Ngizosipesha mthomlana Manje wafenisa Hey, kusefule damu ngelishiso lo muntu lo. Abo mina ukunqoma mina. Zipha fethu. Hayi ke ngaphandle sina sankantina nje. Hlehla wena muntu mane. Ziphi lo muntu Ah lo muntu kababa isisebenzi lo. Uthi ngiliphanga phela leli damu. Zishap manje. Khiphela mina isipam manje. Letsalala isipam. Spam singikhomba ngaso manje. Sekho madama shayo manje Senzani kumekhethe kodwa akazoyifaka phela sifuna isipam. Uyajob Ngagcwali mina singakabuzi. wema ungiphi imali nomthenzana akayashisa Ngithathe imali. Lokuzikhothela unjena nje usangithathe phini makuyaza kusebenza. Uzuqonqa unjanje. Uqonqa kanje usangikuphi imali. Ngithathe imali ngoba uyaza kusebenza ihleze ekhaya. akayashisa Cha ukuthi kashisa ubuqonqa nje abomntana musikhothela mntanami. Kumthatha uqonqa kanje kodwa mntanami kodwa. boka Cha fanele ngibonge yashayeka ngempela enhlizweni mntanami. Kade ngikufundisa esikoleni ngikuzama ndawo zonke kodwa still awufuni ukungilalela. Yindaba. Ubukisa ngami lokwamakhelwane ndawo zonke ubukisa ngami. Unjani manje ubuke usuzagcina ukuzaca mntanami. namave njalo nama Yini sijala makunjani mntanami sijala makunjani kwaphela wena phela ngiyakuyala ngiyakuzama le ndlini ukuzama kwamakhelwane kwaze kube niyo mntanami udlala ngami kodwa usibone isimo sami ukuthi ngiyabhatanisa la ekhaya yini ozoyiya kubamba manje awugezile awunjalo uqunqina sebusweni babangani bakho bahle kanjani la ngaphandle la uzoyiyeka nini uzoyiyeka nini awu mntanami kodwa azwanjani angisizaphi imali kade ngisho manje ithi imali anginangisizaphi imali mina uzodlala ngami wena ngiyabhatanisa ngiyabhatanisela ukudla isesikoleni awufuna ungilalela kunalo uthatha imali yamahamba kwezinto ezingasile ngawo ngaphandle uthi bathini omakhelwane bangihleke mina hayi angeke mntana ngimento yakho mina ngeze ngimenje lento yenzayo mina buka nje ujula ukumazi intangu uphumaphi dela wasuphuma kuliphi ilizwe phuma ngala kamngani kuliphi ngeze ngikhoze phuma kumngani wakho ngoba vele likhohlakene ezingane ezincane ngeze ngimele indaba yakho mina hayi uhamba uyaphi ngiphekeni uhamba uthi ngikuphekeni manje mina ungashe emabhodeni ami wena udla inkukhu yami wena ngale mabhodweni wayishaya yonke wayivala wasutha waphumela ngejubane la manje ngiyagijima ngobheka amabhodweni amabhodo amase-ems ngikhathele nje wena nje angifuni uzudle nje ngifuna ukuphanisha ngoba wena ngifuna ukuphanisha ngoba ngiyakunika iyalo ngiyakuyala le khada still uyajomba ngikhathele nje indaba yakho mina ubahlela uqasa usibenike uxolisa ongiyala nama kangithethisa bazothina abantu ngiyakuyala ngoba mina ngikuyala hle nawe phansi ngitshesa umntanami hamba esikoleni kuze ube nekusasa kusasa wena ufuni wena hayi hamba nje hamba mntanami hamba kakhulu hamba usangithanda ngiyabhatanisela mina ngithanda hamba phuma mntanami hamba ngempela hamba sikhotheni hamba phuma nje uhambe kubangani bakho awukhathale mina wena wazi ngafele ngani abantu bo zonke izinsuku iyeza ubugebengu uyijulukile imazi itayifoni nogesi kulalo ngisho ngamabhodweni wedla inkukhu zami angadlali ingane phuma sikhotheni Visually fire.
Sutra bakapha singalali Fisa gijima ngaphakathi senze ukuthi singadlali Ukuthi funani Khona kwathi singasile ngayiqali Ngoba mbuzi tepedal sine eshi ke kungakali Ngifuna le mali Wena indlela omusengayo nje udlala usikhosana la thina nje umuhle ume kahle kodwa ulibenzela bonke labo futhi imali ayilokishini usazomthola mngana umuntu o right for wena uyekela ukuthi mina mngana nginendaba nawe akusho uzobana ngithana nosithengisa nathi ngithanda umthinayi akusho singizolana nabo bonke mngana ngiyakuzwa ekulale vele nabo bonke kodwa isithunzi sakho endaweni muhle ume kahle uthanda osikhotheni abantu abangenakusasa cha ukuthi ngiyamthanda bazothina abantu ingane enhle kangaka ijola nosikhotheni abantu abangenithoya okay fine mami ngitholela Mr. Rice ngizokutholela mngana wami don't worry ngizokutholela uzoba mngana usiyamthanda wena ngizokutholela mngana wami ngizokukhombisa good for wena nanguwe mngana Mr. Right uyona right for wena ke liyambothi muhle kanjani manje uyayibabela kuphela shema ayo uyabhedakela mngana wami ngikutsheleke abangani bakhe banezimoto ezi-right ayikho indawo ngase sihambe mngani wami nina nobabili ne-item eyi-1 ungambambezeli mngani wami into yonke into ayifunayo umnikeze mngani wami uzothola yonke into nayo ngokunjalo unemali nangoku Mr. Right mngani wami engikufunela yena la yena usikhothana uyambona ukuthi akuyena bafuna mngani wami Igama ngozenzo thoni bani? Ngulathona. Khala phethe. Ngihlala seFarters. So ukuthi nami ngihlala la eNzansi uthi angazi ngibone yabo. No, maybe ngenze usandifika. Uthi ngichazile mfethu. Busy nabangani bakho? No. Bangamind if ngitshontsha like 5 minutes or. No, don't mind. Awubheka uQueen bafethu la. Uzobuya ngalapha. Silinde siyaphuza ngesilinde. Hayi isekeni ma. Achuchu. Yizo. Ya ilang lala khona ke. Ngenza into wrong kanjani? Ngiqala nokubona, ngiqala nokuthanda. Siyalala without a condom. Kamazela, ulekile ekhaya. Khuluma mani. Hayi bo. Khuluma. Khuluma. Oh khulumani. Umfana ekhaya uthi uxolani. Khuluma. Xolani ekhaya ngimcela. Sanibona. Yebo, cela uxolani. Yini wenzeni? Khuluma. Hayi nimeningi bizuba. Shesha mntanami. Ingane yami le. Shesha. Ingane yami le. Khabazela bhetana. Kunabantu abacelayo laba bathi uxolane izicala. Uxolane? Ba. Ake siphuma ke ndodana sibenze ukuthi bathini. Ngabe Sheshani. Sanibona. Khulumani. Khulumani. Ingane yami le. Ayonda lengane. Ingane yami. Wenzeni uxolane? Elikhehle ngiphumela nephepha. Ngizolibamba ngidedele leli khehle ingane yami le. Mangifuna uxolana hayi iphepha wekhehle. Ngicabanga ukuthi ayikho into esingayikhuluma abantu basekhaya sikhulumele eminyango. Ngicela singene endlini. Uma ngani? Wena wezalana ngimbonanga lo mfana uxolani kwami mina. Wena wezala. La khulumani. Sukumana. Ingane yami le. Eyambe nansi baba silethile kwamkhisi indaba xolane baba ngizwa ngaye yonke umhlaba lo lengane ungaluba ngomsindi uxolane emfunani nje baba angazi ukuthi into engizoyithini la sesithela ngecala nje udume yonke umhlaba lengane angazi ngenza yoxolane ingane yami yanomzana angifune mntolo ngibangela umsindo la kwami ambani emzini yethu angayiphethe induku ngamtshaya mina phuma nilandelana uma ogogo usize wemama ngifuna uxolana ngifuna uxolana wegogo ngifuna leqolana lodwa mama wabantu mzali bakhe bayisa ngoba ngizama bashayile mina esehlanzeni ngiyashaya mina kozami ingane khuzani izifebe zenu ngihambe iqoma nje ibona abantu bemhlophe hambe Qoma no wambamba yona ntombazana yakhe engqonqoza la emafatele nasemnyango jabula namakhaya wena ngizothi impela ngengikade ingane umfana umama onjani wathula nomzana khulumani khulumani nomzana yes nakhulumani hande kumzana ingane yami le khulumani ndoda amadoda bengilinde ukuthi sihlale phansi sixoxisane singathi khuluma mbuzo mkini Xolando wesonga mbuze kunga yokumboze ngetshalo awuthi ngumbo
Wambula ingane yethu mina ngila sifuna uxolana. Uxolani lo. Sengiyembulile. Bo wakhula wedwana. Xola kimi. Xola uxolana. Noma ngiyifunela la ekhaya. Sorry kancane bantu abadala. Bengisacela isikhulumeleni phansi. Ngiyazi inhliziyo iphezulu. Baba ngizozama ukuthola uxolana. Siza ukuthi uyamazi indosisi. Awumbheke impela ndoda yena uzokwazi ukuthi asikhiphe kule nkinga esikiyo. Angazi bazokwenza njani mangabe uxolana efike ethi akayazi lento njengoba sebeba ngumsindo kanje la ekhaya. Ayikho into esingayisho thina engekho ngingazwecha. Ake ngimthole. Awuzame ndoda. Nabo abantu behlasele Ngifuna uxolana umuntu wambula ingane yami. Bathanda amadoda omnqonqoseni eminyango emafasteleni. Sengempela lo mama. Hayibo ingabambani. Mura mina ngiyanikhomba futhi ngiyanibona. Hayibo indaba nalawo masonga. Kodwa wexolani wangenza wengane. Wayaphi lo muzi? Ngizonishaya. Onabantu engizobabamba kanje ngibaphosa lapha mina. Nabathathu 3. Wena ngixolane ngibuya la. Awu usumtholile ndodana. Xolani ndodana. Baba. Naku ngihlasela abantu la. Bathi wena usuwenze icala. Icala baba. Yebo emzini wonamzana. Ngabe kunjalo uyabazi labantu? Hayi baba ngeke. Angazi baba. Ngeke usazi ulahlelo nje ngexolani ingane yami lena uthini ngani? Yogqwane ngani? Amana bazothenga mina ngikhokhela ngani? Eish ma ngeke ngikwazi ukuchaza ngoba khona uyimbozile lapha ya. Uzochaza. Uzombula. Onamakho ngathi sithi sifuna wena embula umntanami uzombula mawakho. Hayi mama shothi sengingase kwenzeke lokho ngoba nami ngeke ngisho ukuthi ubaba. Okay. Mbule we mama odelelayo. Wavuma kalula nje. Akambule ngifuna into zami. Ingane yami. Mhlolo. Phela uthi ufuna uthi akazi noma yena ngoba uxolani onke lomhlaba uqinisile. Nambe niwele emalongweni. Ezami ingane ayithandana namantombazana. Zathi ufuna belulu. Ini lokho ikhala kwakho uyayizwa zonke izinto phelela kwakho ngoba wemama ongelaidi. Umama olonke. Ngikhathi ingane yomfana mina. Ngala. Ukwazi ukufika indlela yakho ngqongqozo. Lakho kwauwe. Awufole iwindi. Lakho kwauwe. Yakuze lixolani. Yo, khokho wena manje. Mesiphuma khona uzofika futhi uzobeletha ingane yakhe. Xolani. Ngizocela ndodana ukhumule ibuko, ukhumule isigqoko ngoba abantu abadala labehleli nabo always ufuna amasikhuluma sisebenzisa inhlonipho la ekhaya. Hayi ngcondo dala ekhaya. Hawu mama lekhaya ungazi umshayembe ungaphuma umbambile. Azobamba wemama. Leli windi lakhe hlala ngqongqozo uzofuna uxolana nayo. Ingane zelambe ifuna amadoda emzini yabantu. Khona zandla osefumana yakho kodwa yami ingane uzoyibeletha namhlanje wena uzoyiphanga ngani? Ngeke ngiphathe yokutetwa uwe. Wena nokhiyo uvulela uxolana la kwakho namantombazana ingane zethu. Mina kwamxolana nje ngimbone njengoba ngithi lengane yami ilala la kwakho. Ma wasicala ukuthi ngono alethwe la ekhaya. Angithi iwindi yalizwa likhala wena kwakho. Anti wena ofunana nomntanami. Wena iwindi wena lazi yakho into lekhaya ngcono kabi wathi uzayiphatha ngani? Boma bengisacela mina ukumbona. Sukuma. Ambulo mangakhe uNombule eqaleni. Akambule yena. Ngifuna uxolana mbula ingane yami mbule wena. Ambule unini. Ngizombula. Mbuzo. Wena uvula amawindi befuna uxolana. Kulo mama khona udelela ngakho. Ngeke ngizophatha ingane lezi. Ezalo uxolana. Anti iwindi yalisi. Okushaya isandla sibongoza iwindi. Uyakushaya ingane, ushaya ingane yami sila. Umelandelane nje ujeje. Uzobeletha ingane zoba usisi ziza la ekhaya. Uyiboneke loyo. Ngeke. Wena ihlomsa la ekhaya. Awungishaya singane wafasa. Singashaya umuntu amzini wakhe uzosibona. Washawa. Wafanele ebopha isandla lesizinqonza kwakhe ingane zethu lesi. Hayi, Edla uxolana. Kunamadoda. Edla uxolana. Xolani, ngabe le ngane eguqela ekhaya ukuthiwa wena usuwenza umonakalo kuyona uyayazi? Yebo baba ngiyamazi ulethoya lo baba. Hayi ke kuyabonga ngandodana. Sengicela ukwazi ke kuwena mntanami ukuthi njengoba ulethele icala la ekhaya inyanga ingaki. Akayisholo yena. Baba, inyanga zoku5. Kwakwenze njani inyanga zize zibe u5 uthuli nje ungakhulumi mntanami? Baba kwaba inkingi ukuthi ngizobaqala kanjani ekhaya ngibatshele ukuthi sokonakele. Hayi. Yezwa ke mntanami. Wena ke ugcina lamacala mina imali anginayo qobo. Nenkomo anginazo. Uzimpela yazibuka la ekhathi yabashaya abantu laba letha amacala la. Nakemzini yabo mina. Hlala la. Cela ngiyasivuma ngempela lesisiso. Yebo ma ngiyazivuma. Uwe wenza lento. Wemkanisa ngomuphi umnyango? Xolani mahabi ingane kungeyakho. Uyibona ngani? Uyazi ma nama ngazi. Uyakwazi ukwenza okunye kodwa ungazi ukuthi ingane uyibona ngani? Idlozi lami lo mfana ngoba uma wakhe wayesakakhula kwangathi umntana makamazi iwindi uyalazi ukuthi liyanqongqozo. Ngiyabonga wexolana ke mina. Masebuye lawo makhala. Awumshaya kanti wena ihlosa lekhani wena ngathi ngiphelezele. Uyazi ingane uyibona ngani? Cha ma ngazi.
Umhla uzobona-ke namhlanje-ke. Tendela yesandla. Imiga lesesandleni. Ngoba ibona ibhaliwe nje ngiyabona kimi. Hayi, nkosikazi mina engikubonayo vele wehlisa umoya wehlele ngenzansi ngoba nazi ingane ziyalivuma icala ezilenzile. Ngibekile intendele yesandla ezobonisa ukuthi ingane yakwaba. Ngiyacela nkosikazi ehlela ngenzansi manje sesikhulumile lolu daba salibukeza ingane ziyavuma icala la. Okay. Ngiyabonga nkosikazi. Uzokuchazela baba nangebuzi xolani sini sibula maso. Hayi, ndodana ngizocela ungithathele iplate ngale ndlela. Oh, kitchen. Yebo. Nabi iplate baba. Hayi ngiyabonga ndodana. Yabona ke xolani ndodana. Isibula amazolo ilento eyenzeka kanje ukuthi mangabe abantu befika ekseni la ekhaya. Tangizene ngamkheze bezobika icala. Siye senze kanje la ekhaya. Okukhombisa ukuthi inkulumo yethu iyahlangana. Ngoba ngiyabonga Khabazela ngokuvumile. Icala ingane kodwa ngomile Khabazela. Kade ngifikile. Kodwa mntanami wangenza mntanami. Kodwa ngiyabonga ubaba kaMkhize. Abathandi bemali. 100 rand phela ngelanga. Sanzozubhiya yini? Yebo, No kwayibe. Abathandi bemali. Kancane nkosikazi. Mfana wami uhambe ungithathele ubhiya lapha efridge. Okay baba. Ngiyabonga. Lo bhiya baba. Ngiyabonga ke ndoda. Awu Khabazela uyindoda Khabazela. Awu. Kumna nebhantshi ngikushaya. Kuzo. Kahle Khabazela. Uyindoda Khabazela. Kade ngomile. Kusule imjuluko. Yabona nina makhosikazi. Kodwa ingane ikade kahle. Khabazela. Ingane lezi zisiphoxayo. Ungahloniphi zisichatha. Kodwa baba, ngabe lo bhiya phela uthuli kuba lengane. Ayizange uzobongoza lekhaya. Awuthulwe amaqaba. Asambe mama Zibuko. Awuthulani mama Zibuko. Senjomile la ekhaya Kahle. Hayi Khabazela. Kahle nokho. Khabazela. Ayudingathela Khabazela. Ngiyabonga mntanami. Ngoba abamkhize bevumile icala la. Kodwa hayi baqedile mntanami ngomdlalo ophiya. Abaqedile. Funa siba balingani. Nawe mntanami. Ungihloniphe. Baza bamkhize ukuthi ingane yondliwe. Khabazela, sengibheke kuwena ke manje. Khabazela. Awumbuke kahle. Ngifuna nomzana wami. Siyabalingana nje abaqotha. Futhi abahloniphekile endaweni. Hayi ukuthi kona ingane ukuthi ayibhola nje. Sihambe likhahle nombani. Khabazela. Nami sengikwazi ukubhola. Nakade wangicina uzongibona manje. Ngiyazi kade ngagcina. Ngane nomunye manje uxolani kahle. Hayi ma ubebuza kaSipho la enzansi manje bedukile. Osipho oxolani bazowena. Hayibo, wemfana manje ngophethe yashisa. Njengoba ngi-exa la ngidlala isini kuba uma wengane. Njengoba ngidlala lesini hayi ngoba ukuthi into engiyenzayo ngikwelayo. Uku-exa ngizama ukuqwashisa abantu baselokishini ingane esiphila nazo ukuthi cha impilo ingahambi kanje. Hayi ngoba nakusithi siya-exa sizama ukuntshela ukuthi enzani kanje. Sizama ukuntshela ukuthi ama-consequences alento elimesenizenza ziphuma zigcinele. Uxolani wazowena ingane yaxolana azowena. Yini ongayazi wena? Abafuna inamba wena. Kodwa wemntana ngeke ngithathe noxolani ngabe nengane yakhe into waziyo ke manje ngisaziphela manje. Ekhaya kwazi ukuthi ngane yaxolana yabo. Ngcono vele nginezifo sixhumane ngifona. Wena nginenamba yini ikhombisa umntana. Ufanisa ngempela phuma baba lona. Ngangona.
Buwela ndawo salwane. Uma la usabuya ngewisa. Ngamadoda. Kalulu katheni wena? Kodwa baba ngoba uphuma eqhuthama. Ukatheni Uphuma wena? eqhuthama selona. Ukatheni wena? Into ayisadile yini? Ukatheni wena? Ukatheni wena? Ukuthama. Umapwe. Yayibona le. Wewe mntana, umuntu wami. Wathi uzaboshwa. Lalela. Yazi ngihlangana nonyoko. Chaba. Ngihlangana nonyoko. Saqinisa baba. Uzaboshwa. Kuyade ufuna ukwazi khona. Kuyakhokha. Phela ekhaya namhlanje. Yesilala nxa yakho azinamba lonti. Ngokuphuma yochitha amanzi. Awusabuyi. Lalela. Yayibona. Ulinde impi nomsalinde abanye abafuna inamba. Abalahlekile usafuna abanye. Hawu mxole. Lalela. Umuzababa lo. Yethi umuzababa lo. Awale ekhawundini la. Ngolenza mshaya mxolele. Hey, thula nyango ngani? Mxolele. Yes. Hawu uzaboshwa. Uzaboshwa. Thula nyango. Hawu sansofolela. Wena. Hawu sepolisi. Mxolele. Hayi wena ngobaba. Awuthini mxolele. Mxolele. Ukathini? Uma phela. Wakhala Akhona idampu la. Yisa kuyise. Hayi phela isanga kuyena baba. Yes. Esakuyena. Ubanyana. Emasikhona uzohambisa kuyise.